Uma siyisizwe esingazi ukuthi sisukaphi, sifana nokuthi siyisizwe esingazi ukuthi siyaphi. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uYanga kaCenga, silana endaweni yokumaphumulo, size kubaba uMadlala ongumbhali wencwadi ethi Bawusiphika abangasekho. Enginizele nakho ukuthi nje ngitshengise indawo la umdlalo kade udlalelwa kuyona, ngintshengise nabadlali bayo, ngitshengise nombhali wethu. Hawu uzoyibona wena incwadi ebimnandi. Ngizocela ukuthi ningilandele sibone indawo enhle kangaka, nendawo esaphila isidala. Ngiyazi ukuthi nina nje senaphila isilungu kakhulu. Ngicela ningilandele sibone indawo kade idlalelwa kuyona. Usafikile-ke uMasibakhulu njengoba nazi-ke ukuthi uhlezi engahambi yedwa. Ngihamba naye-ke ugogo okuyena ugogo Hloniphi kanye neqhikiza ley'ntombi. Sanibonani? Yebo. Niyaphila kodwa? Siyaphila. Hayi nathi siyaphila. Ngizoqala ngawe-ke gogo wey'ntombi. Ngizocela ukuthi uyichaze ukuthi ugogo ubani wakabani. Sanibonani. Ngiyanibingelela. Ngiyajabula kakhulu ukuba sohlelweni lamasiko. Ngiphinde-ke ngibonge futhi kakhulu nginokujabula ukuhlangana nalentokazi yakwaDlamini Siphalaphala lesi esesingifake kule ndawo. Mina-ke ngunikeziwe wakancanana. Ngihlala kwaMaphumulo kwaNodunga esigodini sasoqaqeni. Ngihlala ngaphansi kwenkosi uZulu waseGazini. Ngiyanibingelela ohlelweni amasiko nemikhuba. Ngibingelela uMadlamini. Igama lami nguSilindile wakaZulu kwaMaphumulo esigodini sasoqaqeni. Inkosi engiyakhela uNdaba Ezitha uZulu Mntwana. Siyabonga kakhulu ukuthi nivuma ukuthi nibe nathi kulo hlelo lolu. Isihloko-ke esizokhuluma ngaso namhlanje ukusoma kwentombi kanye nokuhlolwa kwentombi. Kuhle kakhulu-ke ngoba sinogogo, ugogo ohlola iy'ntombi kanye neqhiza. Ugogo nje uzosichazela ukuthi intombi ihlolwa kanjani, isoma kanjani intombi. Gogo, uma sikhuluma ngokuhlolwa, sikhuluma ngani kahle kahle? Ukuhlolwa kwentombi-ke mntanami, sisuke sibheka ukuthi intombazane iseyiyona yini intombi nto. Ayikaze yini iphazanyiswe abafana. Ngiyakuzwa la gogo uthi suke nibheke ukuthi intombazane ayiphazamisekile. Kanti ikuphi lokho suke kubhekwe entombazaneni ukuthi akuphazamisekile yini? Hayi phela wengane yami, into esisuke siyibheka lapha enganeni yentombazane, sisuke sibheka iso ukuthi ayikaze lale yini nomfana. Ngizugogo lana ekhuluma ngeso. Kanti ilona liphi leli ugogo akhuluma ngalo? Hayi-ke gogo asivele senze belula-ke lento le. Okubhekela miso-ke ukuthi ungibona ukuthi angisiyona intombi. Ngihleka nje ngoba kulona leliso okhuluma ngalo. Likhona elinye. Likhona elinyise likhona engxenyeni yomzimba wentombazane elisenkomeni yengane yentombazane. Hayi bengalazi-ke lelo. Yebo, njengoba nje ngizokuchazela usuzolazi-ke. Wengane yami la omunye umuntu uke yibuza ukuthi silibona kanjani lelo so lelo. Siye sithatha ingane yentombazane-ke siphume nayo-ke siye nayo ngaphandle bese siyilalisa-ke siyibhekisa phezulu. Ilapho-ke esibona khona iso enkomeni yayo. Ingane lena. Usuchazile-ke gogo ukuthi iso libonakala kanjani. Kodwa namanje ngisadidekile mina. Linjani lelo so lelo? Hayi-ke intombazane njengoba isibheke phezulu nje siye sibambe la enkomeni yayo. Indebe yabona. Sifuna ukuvula kahle sibuke la phakathi. Ila esilithola khona-ke iso lentombi. La uma sesiyibambeleke intombazane sayibheka ngoba fanele ngiyichaze kahle lento nongayazi ayizwe. Yebo. Lapha-ke la iso leli esilithola khona silithola la ngasenhla
la imichama la eduze nje la ngasenhla kuba mhlophe lapho. Manje ke intombazane mayisesikhathini niyakhona yini ukuthi nilibone noma liyabonakalani? Yebo ngiyakwazi ukulibona. Liba bomvu uma esesikhathini. Kuyenzeka gogo mawukuthi mhlambe ngiphuphe ngilele nesilwane. Yebo. Ngithi ngiyafika kuwena ngizothi ngihlole tholakala iso selingasekho. Hey, singadlala ingane ngiza ngicasukela nalo seduze kwami. Ayikho nje indaba yesilwane. Intombi nje intombi nto. Kuyenzeka nje ingane mayisiphethe ibisizolinda ukuthi thina esihlolayo sizothi ihanjwe isilwane. Kanti isuke igangele. Isuke igangele ingane isuke iphethe into engekho nje leyo yesilwane ayikho. Sike sizwe la gogo abanye omama bethi ingane bayibona ngisho ibhekele ngisho ihaba baboneke ukuthi cha intombi le ngisho ichama bathi bayakwazi ukubona la kuchame khona intombi. Ngempela lokho kuyenzeka ukuthi uyibone nje ngaphandle kokuthi uyihlole. Kuyenzeka impela wengane yami. Intombi ibonakala la emva kwedolo. Umfasankomo. Umfasankomo wentombi uhluka kanjani kunomfasankomo walentombazane eseyilale nomfana? Phela wengane yami owentombi uyagcwala. Uyagcwala nje uqonde. Kodwa lo ose umuntu nje ongaseyona intombi uba nomgodi njengalo wami. Oh. Sesiza lapha ke emchameni wentombi. Nomuntu ongayena intombi. Owentombi. Imichama uyehla ubheke phansi uqonda phansi enhlabathini. Endaweni ethambile emhlabathini othambile yabhoboka imbobo. Shimbo. Kodwa kulona ongaseyona intombi uyasakazeka umchamo wakhe. Kubonga Njengokwesalukaze. Ngathi ukuthela. Dino. Ino wakho nawo siyasakaza. Hayi, ngaze ngakhumbula ebuntombini bami. Hayi, ngokwesiko umama unalo yini ilungelo lokuthi ayihlolele ingane yakhe noma kuyimpoqo ukuthi kumele azahambe aye kugogo hlola intombi? Yebo unalo ilungelo. Uma kukhona la ongasaboni khona kahle uyapho kophuma khona ke eseya komunye umama ke ozombonisa ke. Siyabonga kakhulu kugogo wethu ohlola intombi esesichazele okuningi mayelana nokuhlolwa kweintombi. Emakhaya ke siyabagqugquzela omama ukuthi abahlole izingane zabo emakhaya ngoba sesizwile ugogo sesixoxelile ukuthi banelungelo lokuthi bayihlolele bona izingane zabo. Njengoba kade sechazile ke ugogo wethu ohlola intombi ukuthi mongasaboni kahle uyakhona ukuthi uye kuyena akuhlolele intombi. Kodwa mebengasaboni kahle sebengaya ke kugogo ohlola intombi. Nezingane ezincane siyayicela ukuthi zilungise indlela yazo. Yabo, ngoba zibe naloko kusaba lo ukuthi mesayonile umama uzokhona ukuthi ayibone la ngemuva. Ushilo umama uthe yini kambe? Umfasankomo. Bazokhona ukuthi baboneke la kumfasankomo ukuthi cha akusahambi kahle nokomchamo ke uchaziwe nje kuningi. Kodwa ke njengamanje sesizokhuluma neqhiza lethu lisichazele kabanzi ngokusoma ukuthi kuyini ukusoma. Sisacela ke usichazele ukuthi kuyini ukusoma umuntu ongazi nje khulunywa ngokusoma into kanjani nje. Ukusoma amadlamini kukulala isilala kanjani intombi nesoka. Anilali ngokuphelele. Uma ngabe ukuthi mhlawumbe intombi idlele nesoka layo. Khuluma ngokusoma sisuke sikhuluma ngesoka nentombi uma ngiyolifaka elawini. Ukuthi uma belala funa intombi ilale ngalokhu uhlangothi, isoka funa lilale ngalokhu uhlangothi. Mase besoma bazosoma kanjani? Kwenziwa kanjani kade makusonywa? Ungakwazi ukuthi usichazele nje usinabele. Cha la madlamini ukusoma ilapho
Ngingathini mangakubekela nje kahle ngifuna ukuthi lento icacele wonke umuntu ngoba ngathi mase kuthanda ukusalela yilapho intombi nesoka ngiyifaka nozakwethu amaqhikiza elawini ngosuku lokuqala uma ngiyifaka elawini isoka neqhikiza kusho ukuthi okokuqala nje ngiqale ngibandlalele ngoba phela intombi isuke ingazi ukuthi indlalelwa kanjani umuntu wesilisa yabo bese isoka ngindlalela intombi ingakayingenisi sengingenisa ke intombi sengidlaliwe isoka selihleli la emva kwesicabi indaba isiyaqala ke la ukuthi umbuzo wakho uthe kuyini kusoma kanjani angithi usho kanjani banendlela ke yokulala intombi nesoka banohlangothi lwabo isoka linohlangothi lwayo intombi inohlangothi lwayo ngeke ukuthi intombi ithathe uhlangothi lwesoka ngeke isoka lithathe uhlangothi lentombazana uma ngithi ke manje ke sebeyasoma intombazana izolala ngesinxele ohlangothini labo la engibandlalele khona intombazana ilala ngesinxele isoka ilala ngesidla lokho kwenzelwa ukuthi intombazana mayi ingala ohlangothini lesoka ayinamandla sengiyake manje la ekusomeni ke intombazane inendlela futhi yokubopha unyawo ngithi ngithe ilala ngesinxele uyabona ukuthi njengoba nje ngibophe kanje ufuna ukuthi intombazane ibophe kanje inyawo ngithi ulele ngalolu hlangothi isoka lele ngalolu hlangothi lapho ke manje ke sengiyake manje lapho ke ekusomeni lokho kufunayo ngithi uyangithola ngithi nje ubophe kanje isoka funa lisomela amadlala emadolweni ya enganyuki umkhwenyana enganyuki ngoba mesenyukela uzobeke manje esenza ongeyikho uzobe segudla eze efike esweni isidoda sesoka siphumela la abasoma khona emathangeni umbuzo wakho mhlawumbe uzothi bese kwenzekani emveni kwalokho esule ngalo lelo thawula awusuke elibhincile intombazana ngiyakuzwa ke ukuthi uyachaza lana ngesikhathi intombi isoma nesoka iyaqoka noma suke inqono Madlamini phela kusuke ngadlalwa lapha isuke ingaqokile kusuke nje ibhince ithawula elodwa ilona phela lelo thawula ozosula ngalo mhlawumbe nesoka lingasula ngayo njengentombi ke nesoka mawukuthi bafuna ukusoma kuyimpoqo yini ukuthi baqale kuwena njengeqhikiza bathola imvume kuwena intombi ayikwazi ukuthi mhlambe kade iyele emfuleni ayibonela isoka layo bavumelana ukuthi okay asenze u1 no2 cha Madlamini ngendlela intombi esuke iqome ngayo isuke ifuna ukuqondisa nje ukuthi makwenzeka mhlawumbe kuthiwa iyaphoseka esikhisini iyamitha kanjani kwazi ukuthi indaba ikubani akwenze ngeke kuze kulunga ukuthi bengatshotshelana ngaphandle kwami ngoba phela kunemigudu okumele bedlule kuyona engibatshele yona kuqala uyabona yeah hayi ongathini ngakhulu izinto ezilandelwayo imiphi lemigudu le okhuluma ngayo imigudu elandelwayo lana okoqala bese ngikubalile ukuthi ufuna ngimtshene ukuthi elale ngalophu uhlangothi okwesibili okubaleke kunakho konke okumele ukuthi bedlule khona umuntu nomuntu nemoya yakhe yakubo esingayazi nawe futhi ongikuyazi engagcina egcineni mangathi asidlulile la angibatshelile khona begcine mhlawumbe imoya igcine ixabana yodwa kumele isoka lithenga imoya yentombi intombi ithenga imoya yesoka kube nemali ephambanayo ngibona leyo mali ayidliwa yibona idliwa yisalukwazi iyona ke lo mgudu ke ngekwazi ukuthi niyeqa kule mali le okhuluma ngayo othi iyaphanjaniswa kuyabe imali ephepha noma kungabe imali ehlweza kukhethile ukuthi kumele kube imali kanjena kuya ngalelo qhikizo ukuthi limukela yipi imali ngokujwayelekile imali ethenga imoya
kuba ile mali ewuhlweza emhlophe. Esikhathini samanje Qhikiza sike sibone intombi yolala kubo kamfana. Kuthi mase ikhulelwe. Abakubo kantombazane sebeyahamba baya kubo kamfana. Sekumele phela bakhokhe. Kwenzeka kanjani ukuthi kube umfana ogeza umuzi ekubeni kuyintombazane esukile yaya kubo kamfana yayolala khona? Intombazane ayikwazi ukulala nesoka kubo ngoba isuke izokwehlisa isithunzi somuzi wakubo. Isuke izogila imkhuba phambi kamzali wayo. Manje ngeke izikwazi ukuthi ilale nesoka kubo. Kanti ke futhi namadlozi asuke ebuka lo mkhuba asuka ezogila la ekhaya. Ikhona ke konke lokho kwenza ukuthi akufanele ukuthi intombazane ilale nesoka la ekhaya. Ungani intombazane mayiqala isoma ingasomeli kubo kamfana kumele ihambe yosomela kubo Qhikiza? Iqhikiza lisuke lifuna ukuba nesiqiniseko sokuthi ngabe konke lokho engutshele khona uhamba ngendlela yini ngoba phela kuzugcina la. Kusasa nanini izoqhamuka enye intombi ifuna uyiqomele, ifuna uyitshele njengoba ngutshelile. Mawaphambuka uyobuyilahlisile intombazane. Lukhona yini usiko olulandelwayo noma elenziwayo uma sebeqedile ukusoma? Sebeqedile. Lana ke eMadlamini kukhona okwenziwayo kodwa kwenziwa ngosuku lokuqala. Isoka ngalesikhathi bevuka ekseni, intombazane ifuna ivuke ekseni iye emfuleni iyogeza. Akagezi usibala kahlambe kuseni futhi akamphelezeli. Ilokho nje kokuqala. Igeza umzimba emfuleni. Ilokho okubalekileke. Lokho ke basuke ekhipha ibhadi intombazane. Kanti ke futhi Madlamini imbangela yokuthi beka Qhikiza isoka nentombi. Laphana ngisuke ngihleli namaqhikiza ngokushiyana kwawo. Ngiwatshelile ukuthi namhlanje ngiyohlanganisa uSibanibani nesoka lakhe siyomqhatha somngenisa elawini. Mase mngenisa elawini iqhikiza neqhikiza ngabe mane noma ngabe mathathu. Leli eliqome kugcina kunathi ilona lizoqala Iqhikiza. Yebo Madlamini. Ilona lizoqala ke sisi liyale intombi ukuthi uzolala ngalolu hlangothi, uzosoma kanje, maniqabulana awuphimisi, uzovuka ekseni uyogeza emfuleni. Kuye ngaleli futhi lesibili ngokushiyana kuze kuyofika kimina engimqomele. Kuqala leli seza leli sibili ke mina ngisuke ngithule ngisalalele ukuthi kusahamba ngakho yini nani enikhona nisasoma ngendlela yini ngoba phela sibe sidlisane la singamaqhikizi. Uthola ukuthi mhlambe Madlamini akho ngiyaqomela ngikuyale ngento ongeyona ngulahlisa isayidi. Yila isibona khona ukuthi le ntombi eyaqonyela leli qhikiza wayilahlisa umkhombe. Kubaleke lapho ukuthi ngokushiyana kwawo amaqhikiza afuna aqala eliseqaleni eqome kanti. Kade ke bese ke manje ke siba nendlela ke sesiyongenisa ke manje oba suke siyali intombi suke ilapha kwenyindlu. Hayi simyaleli la ezosoma khona. Asimyaleli phambi kwesoka. Bese siyongena ke manje sesiyomfaka ke manje endlini la khona isoka suke sesindlalile phela. Sesithina esindlalayo njengamaqhikize. Ayikwazi ke Madlamini ukuthi intombi indlalele. Yeah. Buka lana ke iqala lana ke manje indaba. Sesiyangena ke manje nentombi. Singenisa phi? Singenisa ke manje laweni. Isoka lihlezi la emva kwesicaba. Sindlalile futhi la. Thina namaqhikiza nentombi sizohlala la ohlangothini. Uyabona umuntu oqala masingena kusuka kuyintombi. Yeah. Bese kusuka kuyiqhikiza bese kuba intombi bese kuba amanye ke lamaqhikiza kade simyala na. Yeah. Masingena ke
isoka lisuke lazi indlela yokuthi thina mase sifuna ukuyishiya manje intombi sonyenya kanjani. Lapho ke kusuke kukhanyiswe ikhandlela. Uma singena siyahlala nje. Ucanseni sihlale sibuke emsamo. Lapho ke isoka lisuke lazi ukuthi sizophuma kanjani silwa neqhinga lokuthi ufuna sinyenyele intombi sibaleke thina isale Ngiyabona ukuthi senihambeni. Mhlawumbe uthola ukuthi sizohleba mina esoke ngithi ngizokwenza sengathi ngibeka umentshisi ekhandleleni yabona. Lapha angisabuyeli kubona. Aseyazi la amanye amaqhinga ukuthi ukubuya kwami lapho mina sengibuya sengiyahamba. Intombi vele isuke igobodise kanje angithi ihloniphile. Uyayibona? Ngaleso sikhathi kuzozo. Mangibuya ke lapho. Ngiyabuya lapho bese ngithi ngathi ngihlala phansi sengiyaphuma sengiyachitheka nezami. Maye pha. Hawu sebephumile omaZulu ethi yasukuma isoka lishaya isicaba livale. Lilwela ukuthi injani engaphumi. Thina sesiyabala manje sima windini. Manje isuke izophumela isuke izofunelana ukuphuma enganisuke nivumelene ukuthi iyosoka. Siyayitshela phela nathi sixukuza umqondo. Siyayitshela uyaphuma masiphume. Ukuthi sophuma kanjani asitsheni uyaphuma masiphume. Siyaqhatha yiyo lento yokuqhatha uyibona. Siyaphuma lapho siyapi siya emawindi singamaqhikizi. Sekubangwani ke manje sekubanga ukuthi ufuna ukuphuma intombi. Siyemawindini emawindini ke siyafika ke lapho ke Madlamini ke siyabuka akusimbona uMadlamini nangiya uMadlamini bashukana lapha nesoka bashukana ushukanelani ke bashukanela ukuthi emuyisele lapha ngithi sishiye sindlalile lapha emuyise lapha akumele ke phela ukuthi ewe ngendlela ukuthi uwa ngomhlanu ubheka phezulu kumele ewe ngohlangothi lwakhe lole ngike ngakutshela ngale ekuqaleni yabo uma ngabe ukuthi uphumile wagcina ephumile wathola indlela ukuthi ephume uzohlawula phela manje isoka usezokhipha imali ezengene ngani ngemali kodwa make wawa uzobe sehlulekile kuliwelani usukelwela ukuthi emkhumule lezi zinto lezi ayigqokile mehlulekile sebeyalala ke sekusha khona ukuthi kusonye uMadlamini ke qhubekeke kube njalo. Ayi cha impela hayi kwakunzima ke iqala hayi angicabanga ukuthi ngangiyolunga mina manje ke mokuthi insizwa isiyiwisile intombazane ayiwisa ngalendlela le ongameli ukuthi iwe ngayo kwenzakalani emva lapho niyangena nina nizoyilekelela intombazane noma kwenzakalani? Cha phela thina njoba suke sesiphumile suke singasikwazi ukuthi singene kuphela thina sigada ukuthi uma iphuma intombi isimhlulile uma isimhlulile akayingenise ngemali uyabona futhi isoka ukuze sibone ukuthi naye njobe esukezela usuke yazi into yakhe siyakwazi ukuthi sifuna ukumfunda ukuthi lo muntu njobe ezelana uyayazi into ozoyenza la noma akatsheliwe ezinye insizwe usuke ehlalisiwe emva kwesicabha ngithi oyaliwe uMadlamini simbona ngokuthi edonse icansi elisondeze eduze kwesicaba kwenzela ukuthi naye phela ugadile kanti futhi akwazi noma kuthiwa intombi yawa ngendlela yayo bakithi akakwazi ukuthi mhlawumbe ngase enze umonakalo ngoba naye phela usuke etsheliwe. Abanye ke mabelwa balwa eminyameni uzoyibuza mhlawumbe ukuthi ucishane ngoba ilambu sosilibeke lapha omunye ukhumula ijacket ngayi ijacket ejikjele isikhandlela okanye iteki ejikjele ngalo liyawa licimi uyayibona yonke lo gogo sike sizwe kuthiwa intombi yamitha intombi nto igcwele lokho kuke kwenziwe kanjani kwenzeka kanjani ukuthi ngempela intombi imithe ingathintwanga umfana? Lokho ke ngane yami kuyenzeka uma isoka liligudla likhuphukela lapha okuthiwa ligcine khona imali ikhuphukeli lafika phezulu ebese ke isidoda salo sichithekela lapha emntombini bentombazane
ibisiyakhulelwa ke Oh. lokho okuphuma kuyona kuyena umfana. Okunye ke futhi kukhona abafana abasebenzisa imithi uma egeze ngomuthi iyakhulela futhi intombazane. Hayibo, ngiyaqala ke lokho. Kuyenzeka impela uma umfana egezile ngalomuthi wayesesuka ke mhlambe ubanga nabanye abafana kwintombi yeshelwa ngithi usezosuka ke lo mfana eqondane nelanga nawe beke kwahlangana isithunzi sakhe nesakho ebese ke uyakhulelwa ke. Hayibo, ngikhulelwe nje ngingakaze nje ngithandane. Ungakaze nje uthandane naye lo muntu lona. Hayibo nje. Uyozwa ngoba esekutshela ukuthi ke sesohlanganiswa ingane. Hayibo. Itholakala kephi ke lo muthi loyo wenza lokho kuze sobalekelana nje naleyo ndawo nezinsizwa zakuleyo ndawo. Ziningi indawo phela kodwa ngeke ngize ngichaze inyanga ikhona ziningi. Intombazane makuthiwa ayibophe kanje mayisoma kusuke kubalekela ukuthi mingabophile kulula ukuthi umfana efaka idolo lo mawafaka idolo kushila kanti maye ebophe kanje akwazi ngisho ungafica ubuthongo ubophile nje kanje. Selivala kanjalo ke uhlelo lwethu la namhlanje amasiko nemikhuba lapho khona kade sikhuluma ngokuhlolwa kwentombi ukusoma kwentombi abangakwazanga ukuthi basibukele sebengasithola epageini lethu kwiBawinile Foundation noma amasiko nemikhuba. Siyabonga kakhulu ukuthi nisihloniphe nithathe isikhathi senu nize lana nizosifundisa nathi esingakwazi. Siyathemba ukuthi emakhaya kukhulu kuningi abakufundile namhlanje. Siyathemba futhi ukuthi omama bazoyiqhuquzela indlela ukuthi intombazane kumele iziphathe kanjani. Sicela nivalelise ke kubabukeli kade benibukelile kwaze kwaba ileli hora. Salani kahleke babukeli benisibuka nalentombi yakadlamini sijabulile ukuba nayo. Ujabula mina ntombi yakomathi konqotheni konzimase khona le phansi kwamaphumulo siyabonga. Siyabonga kakhulu. Yebo. Sisacela uvalele. Siyabonga kakhulu leli thuba esesilitholile ukuthi nami khona engikufundile nabanye futhi ngiyathemba ukuthi bakhona bakufundile. Siyabonga sibalikhulu lokho kwenzile ukwenze nakwabanye. Ngiyabonga mina ngizalwa Manzuza ngizalwa kwamaphumulo esigodini sasoqaqeni. Ngiyabonga intombi yakanzuza yangibeka kulo mhlaba. Ngibonga ngondaba ezithe kohlangaleze ngwakaZulu mina. Siyabonga kakhulu. Kuyenzeka ke ingane ikhulele komalume noma lapho kuganele khona umama noma ehlotsheni. Kwelezulwane sethu siyadinga ukwazi ukuthi isintu senziwa kanjani. Kuyenzeka ke sizwane sibe bahlanu komama oyedwa kodwa kobaba abahlukene. Futhi ungakhula ube nesifiso sokubiza isibongo sikababa wakho. Isihloko sanamhlanje engifisa sikhulume ngaso ukuzihlawula ohlawulela ubaba wakho. Ukuhlawula usuke uhlawulela icala osuke ulenzile. Engifisa ukwazi ikhona yini leyo kuzihlawula wena. Abanye baze bathi bafisa ukuhlawulela obaba babo ukuze bezokwazi ukubiza isibongo sika baba wakhe. Njengesizukulwane esisakhula sifisa ukuba nokwazi ukuthi yini esikumele siyenze. Ngizocela kakhulu kubantu besilisa bona abanenkolelo ukuthi umuntu wesilisa akalivusi ikomalume lakhe kodwa uvusa ikubo. Kubalulekile yini ukuthi ngihambe ngiyofuna ubaba ongenzanga lutho ekhaya komalume ngithathe yona imali le engiyiphiwe idlozi lalapha ekhaya ngithi ngifuna ukuhlawulela ubaba? Kunabuphi ubungozi? Angeke yini lithi idlozi lalapha engikhulele khona ngoba sengenza kanje? Uthathe zonke izinto zalo kumina. Uma ngifika ngale esibongweni sikababa zifike izinto zami zingahambi kahle. Kube nzima ukuthi ngibuyele komalume ngiyocela ukuthi babuyisele inhlanhla yami. Khumbula mbukeli ukuthi ngithe eqaleni kuyenzeka ingane ikhulele lapha ekuganele khona umama ikomalume noma isezihlotshweni.
iyiphi indlela ekumele ngibone ngayo ngekhaya ngisekhulile ukuze singazuba isizukulwane esidukayo. Sengiyalibhala kuhlelo lami babungeli. Ngiyathemba ukuthi bese sibonana ngizobe sesinayo umuntu ozobe sihambele ezosiphendulela le mibuzo ekade ngiyibuza. Igama lalo hlelo amasiko nemikhuba. Ihloko kade sikhuluma ngaso ukuzihlawula uhlawulela ubaba wakho. Siyacela ukuthi abantu basilandele kwipage lethu la ku-Facebook amasiko nemikhuba. Seyiphuma kanjalo-ke intokazi yakho Kholondi nomkapa uziciko waso ezawo uMashanda uMamthiyo uMambatha uNdabezitha.